IFP viva. Viva Shenge viva. Viva Shenge viva. Viva Ngocha viva. Viva Ngocha viva. Amandla. Amandla. Sonqoba. Sonqoba. Ngiyathokoza kakhulu usihlalo we-IFP la ePhindletshwayo umnumzana uSibiya osomlomo wethu la ePhindletshwayo. Khuleka emakhosini aseNdlunkulu akhona phakathi kwethu inkosi yesizwe sakithi kwaMpungose wena weNdlovu Khuba. Lolu hambo bengeke ngilihambe ngedwa ungekho eduze kwami Khuba. Ngoba uyazi ukuthi mina ngingane yakho. Eqinisweni emakhosini inkosi yokuqala okufanele ibone egqoke isikiphe ngesigoli hamba nami uwe Khuba. Ngoba uma ngingasekwe ekhaya ngabuye ngisekwe kuphi nendawo. Bazothi nabanye abantu singamseka kanjani uma engasekwe ubaba wakhe. Wena weNdlovu ngiyathokoza kakhulu Khuba. Xabashe inkosi yesizwe sakithi kaXolo ngiyathokoza kakhulu. Induna zenkosi ehamba nenkosi ngiyathokoza kakhulu kuzona. Umhlontshumeya wasemthonjaneni umhlontshu menziwa nomhlonishwa umenziwa umeya wala eNkandla umenziwa engaziyo ukuthi insizwe ehlala emabhodweni ukuze nalothu asidlile agcine edlile ngiyazi ubhizi ngalokho nje. Umhlonishwa uDeputy Mayor waSolundi engimbonile phakathi wethu umhlonishwa Madela, umhlonishwa uSomlomo wasemthonjaneni, umhlonishwa uMbatha nomhlonishwa uDeputy Mayor wasemthonjaneni, bengithi ngimbonile naye umhlonishwa uNtombela, uhlalo umbutho wentsha kuzwelonke umhlonishwa Maphisa ukhona phakathi wethu. Oza ukuthi amakhansela bonke abakhona la, umhlonishwa uDeputy Mayor uSomlomo waseKingzetshwayo. Malandela uhlalo wethu wala eNkandla okuyena osiholela iqembu le-IFP lapha eNkandla ngiyabingelela kuye. Oza ukuthi amakhansela obaba bami abakhona la embonini yamatekisi abakhona phakathi kwethu, ubuholi be-IFP balapha eNkandla bolo wena bakumalandela, no comrade bonke oyihlalo bamaziko namakomiti abo, amavolontiya eqembu leNkatha nazo zonke izakhamizi zaseNkandla ngiyabingelela nonke. Eqinisweni ayikho bakwethu inkulumo engizoyethula ngaphandle kokuthi ngibone kufanele ukuthi kulolu hambo engilihambayo ngalokhu ngigijime intabeni, kodwa ngakaze ngize ekhaya ngizonibikela ukuthi iqembu lami le-IFP selingqokile ukuthi umali wina kube yimina undunankulu walesi sifunda saZulu-Natal. Ngibone kubalekile-ke ukuba ngibuye ngizobika kini ngoba ngibe umeya la eNkandla ngisekwa yini. Ngakwazi ukuthi ngibe umeya eKingzetshwayo ngenxa yini, ngenxa kwesekwa yini. Manje-ke ngibona ukuthi angikwazi ukulibala abantu abamqoka kangaka empilweni yami ohambeni lwami lonke ngilihambile. Ngoba uhambo engaliqala nani bantu bakithi eNkandla uhambo olujule kakhulu kabi. Niyakhumbula ngiqala ukuba umeya la eNkandla, lezi yazindlu eyidayisela omama lapha ngaphesheya zazingekho. Kodwa omama bami nobaba bami ngabacabangela ngabakhela lezi zindlu. Idolobha leli elila eNkandla lalingenjena. Sasingenalo igarage likapetroli elalisebenza 24 hour service. Sasinamabhawuza nje amabili kuphela. Sinamagarage amabili owathola ngisho phesheya kolwandle. Sasingenabo oShoprite, sasingenabo KFC. Kodwa namhlanje sinakho. Sasingenabo Cambridge. Kodwa namhlanje iNkandla yaba noguquko. Imizi eminingi eNkandla yayingenawo ugesi. Siyazi khona ngakabi nayo kodwa yaba mningi esayifaka ugesi. Mawushona ngapha nje koVumanhlamvu
koyintinini ushona eMandaba wawungabona nangokhala ugesi namhlanje ukhona ugesi ziningi kakhulu indawo la khona esafaka khona amahholo ukuze anima behlangana bahlonipheke babe nesithunzi ziningi kakhulu inhlelo esayiseka siyiseka lapha eNkandla ezayizenziwa nje obaba lapha okhalweni ngabalalo luhlelo lamahashi oseduma umhlaba wonke okuthiwa khona into ethiwa iNkandla May ziningi kakhulu izingane la esakwazi ukuyilekelela zahamba zayofunda ema-university zabuya seyiqedile ezinye ziyaphila namhlanje ziyasebenza sasingenalo icollege lapha eNkandla namhlanje sinecollege eNkandla manje ke angizukubala konke bakwethu ngoba isikhathi asingivumeli ukuba ngikhulume kade kodwa eqinisweni bengizonibikela nje kuphela ngizonibikela lokho ukuthi iqembu lingqokile sekukiniki ukuthi niyafisa eNkandla ukuthi nibe nondunankulu oqhamuka lapha eNkandla ngoba bakwethu makuwukuthi isimo semgwaqo nikhathazekile ngaso niyadinga ukuthi kuphathe inkatha ukuze imigwaqo yaseNkandla niyibone iba ngcono imigwaqo yaseNkandla ukuze ifake itiyela la ngempela kodwa ke bakwethu angikhulumi nje ngibeka ukuthi iqembu lenkatha yikuphi elingakwazi ukwenza ngikhuluma ngokuthi uhambo esilihambile nani niyalazi ukuthi belijule kangakanani kodwa ithelo sayibona ngokubambisana kwenu abafowethu nje la eRand nobaba bami abesebekhona embonini isikhathi eside beyisungulele umsebenzi wabo ukuhlumeza kakhulu abakutholayo esikhundleni ngabe kulekelela ukuthi babe nama permit kumane kusungulwa oshanela kuze imoto zabe engakwazi ukulayisha manje ke inselelo lezi engizaziyo mina ebhekene nalaba bezokuthutha ngoba bakwethu makhosedlunkulu kuningi okwenzakalayo manje abantu bayadideka ngenxa yokuthi baningi abantu abaqhamuka namaqembu abamasha bese kuba negidigidi ke nje kulandelwe isasasa kodwa uma uthi uyalalela ungezwa lutho ngempela ekhuluma ngokuthi ixazululo zabantu abangasebenzi zizolethwa kanjani kuyiqiniso ke futhi ukuthi kukhona ukukhohlisa abantu ukuthi uyodala amathuba omsebenzi uma ungakwazanga ukwadala qala usanikeziwe ithuba abantu ke abakaqonda ukuthi ipolitiki le akuyona nje umdlalo akuyona into yokuganga nje noma yokukholodelana kodwa ipolitiki yasungulelwa ukuba kwenziwe ngcono impilo zabantu uma ipolitiki izokwenza abantu balale bengadlile kodwa kuthiwa ipolitiki ikhona le yokwenza lo politiki le uma ipolitiki izokwenza ukuthi abantu bangawathola amathuba omsebenzi ipolitiki okwenzani leyo uma ipolitiki izogcina abantu emgwaqeni bahambe emgwaqeni emagebhugebhu kanjena ipolitiki okwenzani loyo ngoba ipolitiki ifanele isebenze ukwenza ngcono impilo zabantu isebenzele ukuthi abantu impilo zabo zibe ngcono ngicela sikikize naye imeya yethu ngena umenziwa lapha manje ke siyathokoza kakhulu menziwa manje ke bakwethu isodwa izathu sokuthi bekhona ipolitiki ukuba kwenziwe ngcono impilo zabantu abantu abaningi bayaqonda lokho ingakho belalela osopolitiki uma bekhuluma bethembisa besho ukuthi mina ngizokwenza lokhu bese behambe beyovota kodwa iqiniso lithi abanye bakusho lokho ngoba intombi ishelwa ngamanga umehluko weqembu lenkatha
emaqembini onke akhona ezepolitiki ukuthi yona ikhuluma nje ngomlomo bungekho ubufakazi bokuthi ngempela iyakwazi nokwenza. Ngoba lo kade ngibalula njengamanje ngikhuluma ngohambe ngihambe nani la eNkandla obelingelula kodwa olukhulu kakhulu uhambo ilolo luhanjwe umntwana kaphinda ngene ehamba nabantu balapha kwaZulu Natal. Ngoba ukube umntwana aphinda ngene wayengekho angazi noma ngabe sinaso isibhedlela lesaseNkandla. Ukuba inkatha izange iphathe uhulumeni waKwaZulu Natal angazi noma ngabe sinazo lamahhovisi alapha yana ezenhlala kahle. Akho umntwana uGideon, umntwana wami. Angazi ngoba umntwana aphinda ngene wayengekho ngabe yikhona lezikole lezi esinazo lapha eNkandla. Ngoba uma ubuka abaholi abalandela ebuholini bakhe bayicebisa bona kunokuba ushintshe impilo zabantu. Babonakala bona bengcono, babonakala beba nezinto ezinkulu kunokuba kushintshe impilo zabantu. Manje ke inkatha inofakazi ophathekayo ukuthi izenzele izinto izenzela abantu. Kodwa nje iyodwa into eshoda ngayo njengeqembu lenkatha ukuba sinike ithuba lokuphatha isifunda saKwaZulu Natal bese sakho ubudlelwane namabhizinisi kusunguleka amathuba omsebenzi nikwazi ukuqashwa nisebenze. Ayikho into esemqoka ukulandela lapho ukuba abantu iqembu lenkatha uma likwazi ukubasebenzela kwaZulu Natal babone ukuthi lingayisixazululo kwiningizimu Afrika yonke ngoba kwamanje leli qembu lisixazululo ezinkingeni ezibhekene nezemfundo. Abafundi oNSFAS kunzima ukuthola oNSFAS namhlanje. Inkinga nizwele kuphuma kwabe indaba ukuthi lona ongqongqoshe kaKhongolose ophethe lapha na umhlonishwa uNzimande kuthiwa unobudlelwane nenkampani ethize, lenkampani eyimbangela yokuthi kudliwe imali kaNSFAS bese abantu izingane zihlupheke zingabi nawo NSFAS. Izingane nje manje ziyahlupheka la eNkandla noma umnotho waseNkandla ulekelela emakhaya kodwa izingane bayizofunda lapha ayinangisho indawo yokuhlala. Ngenxa yokuthi lokho okuncane ngakwazi ukulwela kwafika lapha eNkandla lo hulumeni kaKhongolose ophethe njengamanje imali okufana bisebenza ukuqhubezela phambili lomsebenzi ayibonakali izokwenza lokho. Manje ke sisohambeni osemqakhulu nani uhambo lokubuyisa ithemba ngoba into emqoka kakhulu abantu abasenalo ithemba. Abantu bathi siyavota kodwa siyibona intuthuko. Manje sisohambeni lokuba sibuyise ithemba kubantu bakwaZulu Natal. Uma bakwethu iqembu lenkatha lingiphakamisa ukuthi ngingenele somndunankulu la esifundazweni saKwaZulu Natal. Ngasendelwa ama message abanye abakhongolose waziwayo bathi cha thina sikhulekela ukuthi kube uwena ozoba undunankulu kwaZulu Natal. Nabanye amaqembu bakhona ngasese abangishayele incingo bamanye amaqembu bathi kubo bonke laba bafuna uba undunankulu asimbone omunye ongakwazi ukwenza ngcono impilo zabantu bakwaZulu Natal ngaphandle kwakho. Maduzane lapha eNkandla maduzane ngizosika isoyi lokuba kwakho i-faction ngale yokuthunga ingubo nama-uniform. Inhloso yami ukuba indawo yaseNkandla kuvuleka amathuba omsebenzi. So iqala ngabantu abambalwa kodwa nginalo ithemba ukuthi lemboni yezokuthunga esoyivula la eNkandla iyogcina iqashe abantu hundreds of abantu baseNkandla. Ngoba into ehlala ingikhathaza njalo ukuba ngawathatha apha amandla okusungula izinhlelo la eNkandla engadala amathuba omsebenzi.
ayikho into esemqoka ukuba sithuthukise idolobha lethu siqhubekela ngangigcine khona. Uma abantu baseNkandla bengesekile ngobuqotho abangavotela nje ikipa ngoba into ehluphayo la abanye banothando lamaqembu abo ngisho bewabonja awabenzeli lutho umuntu lokhu alivotela njalo kuphele 5 years uyalivotela kodwa alilethi kushintsho ngoba la eNkandla ngempela mangakhona lodwa iqembu elingazokhomba ukuthi ikuphi la initiatayo ngoba nalela college noma lapho uhulumeni lomkhulu kodwa ngalwela lela college ngahamba mina ngaye eCape Town le ePitoli ngiyofunda kube naleli college leli ukuze leli college libe khona imini nganikela ngomhlaba indawo engaphansi kamasipala ngathi awuzukudayisa lo mhlaba lo uzokwakhwa kulona leli college leli ukuze leli college indonga ikhuphuke kubonakala lakhiwa umemzuza owayosomlomo ngisowumela lapha eNkandla ngamqoka ukuthi kube uyena ozongamela uhlelo njengo-CLO ukuthi kwakhiwe leli college lelana kwakuba sinalo leli college namhlanje. Manje ngiyangibezwe nje abanye sebexoxa le ndaba kangcono kunami kube ngazi ukuthi ibona abaziyo ngoba angiphiki uhulumeni omkhulu wayekhipha imali ukuthi lakhiwe ikolishi wayiqasha inkampani enkulu kwakhiwe ikolishi kodwa uhulumeni omkhulu wawungekho la sekwakhiwa leli college leli. Ingakho ungafikanga ngqongqoshe wazosika isoyi lapha ngoba isoyi lasikwa yimi lokwakhiwa leli college leli. Manje bakwethu ile umsebenzi leyo engithi kufanele siyiqhubezele phambili senze isiqinisekiso sokuthi KwaZulu Natal abantu bakwaZulu Natal ungaba abantu baseNkandla seKingcetshwayo kuphela kodwa abantu bakwaZulu Natal kufanele sibanikeze ithuba ukuthi ke bethole ubuholi obuzobaqotho ubuholi obuzokhathazeka ngabantu ubuholi obuzobalalela abantu obuzobathanda buphinde bubahlonipha abantu. Ayikho into esemqoka edlula loyo bakwethu bengithi namhlanje ngize kini ngizokhuluma lezi indaba ngoba sisenkingeni enkulu bakwethu njengamanje. Inkinga enkulu esinayo ilo shading. Sidinga uhulumeni wenkatha uqede ilo shading. Siyabezwa abanye beyibekela nesikhathi bangayiqeda lelo shading. Kodwa asinabo ubufakazi bake benzani bayenza yaphelela yabonakala. Inkatha sinokufakazi ukuthi inkatha yenzani yabonakala. Uma kusuka enkatheni uma kusuka kwi-IFP ukuthi yoqeda ilo shading kufanele uyilalelisise inkatha ngoba inezinto eziphathekayo ekwazi ukuyikhomba ithi nakho thina esakwenzayo. Manje ke lelo shading inomthelelo omubi kabi kwintuthuko kufanele itholwe yini. Into yokuqala nje amanzi la aphuzwayo ukuze abe khona kini kufanele ugesi ukwazi ukudumisa injini ziwaphampe angene kuma reservoirs. Manga ugesi uhamba njalo amathangi amakhulu awagcwali. Uma engagcwala amathangi amakhulu ngisho sebawavulela amanzi emathangeni amakhulu awabi nawo umfutho wokufinyelela emakhaya kini nanonke. Lenkinga ekhona bese lithi hayi iKingcetshwayo kanti inkinga ile phezulu. Manje ke bakwethu ngithi angidlule nje menziwa nakuleyo ngoba indaba esemqoka esematheni le engibona ukuthi iyona inkinga esikhathaze kakhulu. Ngizothi ke kini bakwethu akuyona irali le mina nje bengidlulela la ngase ngibona inkathi ikhona ngathi angizoyibikela. Ngizolikhipha kusuku la ngizobuyela khona la eNkandla Stadium la ngizokhuluma nawo wonke umuntu waseNkandla la khona kube kuphume wonke amatekisi inkalo zonke eyolanda abantu. Ngizonibikela seniphelele ninonke bakwethu. Kodwa ke angazi noma job ukhona la undalo. Angihambike ngedwa ke ngaba no babes odumo.